Life graduates, sanibonani, sanibonani. Let me just extend the sincerest, is isona isiNgisi right list, the sincere, since, oh, yabona ke, nako gratitude. Guys, I am fine. I've just recovered and even went back to work sometime this week. Thank you so much for people who wished me well. Thank you so much for people who prayed for me. I know ukuthi I've got life graduates who just went down on their knees and prayed for me. Oh, guys, I'm so grateful. I'm just super, super, super grateful for your prayers, for your encouraging words, for the super thanks. Some of you have been sending me some super thanks. Ah, I'm not even used to getting my super thanks, guys. Thank you. You have no idea ukuthi how much it means. Kanti kumnandi kanje ukugula. God forbid, I don't want to be sick again. Kodwa kumnandi ngoba ngiphiwa ama super thanks kwabe ngigula. Guys, this is a quick one. This is a quick one. I just want to give you guys an update on the oh, ubhuti wethu. Yo, cishe ngambiza ngegama ubhuti wethu obekade ebhalile wathi ucela ngimsharele isitori sakhe. If awazi ukuthi ngikhuluma ngani, ngicela ukuthi ngizo on the first comment that I'm going to pin kule video, I am going to drop a link of what I'm talking about, i-link yalesi story la, just to do a quick recap so that uzoba ne-idea. Kunobhuti osibhalelile onenkinga. Ubhuti bekanamathenda, bethola amathenda here and there, but be-subcontract, ethola nje into encanyane engamenelisi, ngoba phela sonke empilweni siyafuna ukukhuphuka, siyazifuna ukuzibona sikhule entweni esiyenzayo, yabo. And then walingeka, inkosi yami, umuntu wenkosi, walingeka to a point ukuthi uze wagcina ezithola ephume engena ezinyangeni, ethi uzama ukuqinisa umsebenzi ukuze umsebenzi uhambe kahle, ukuze umsebenzi ungene. And in the process of doing that, wagcina esemosha kwayithongo lakhe leli limprotectile ke manje, yabona. Labantu bakuba bakwazi ukumkhipha otshwaleni, bathi, "Phuma, hamba manje," kusale kufiwe emva kwakhe labo bantu labo. Wagcina ke esemesaphile in that manner ukuthi njengamanje, in return, lezi zithwalo lezi azithathile nale mithi akade ehamba ephume ngene eyithatha, isimmoshela impilo yakhe, imdla imali, iyamncikida nje ngisho egazini, iyamncela nje. Uthi usezacile, impilo yakhe imile, imali iyanyamalala, akasena girlfriend, umsebenzi uphelile, kuningi nje akubalile. Ngithe mangisixoxa leso story leso, ngakubeka ngakuqokothisa ngokusobala ukuthi ubhuti udinga usizo. And ngicela ukubonga futhi, guys, ukuthi ave ninobuntu, yazi. Ngicela ukubonga ukuthi ngithe mengabe ngenza that disclaimer ukuthi ngiyacela, ngicela singamjaji, because asiyazi into eyenza ukuthi umuntu azithole kuleya position. Kubuhlungu, guys, ukuzama wenze izinto honestly, wenze izinto ngendlela owazi ngayo and give your best, kodwa uthole ukuthi into oyenzayo ime ndawonye. You'll never understand this if you've never started a business. You'll never understand this if you are working in an environment where you are giving out your best but nobody sees you. So ukulingeka kuningi emhlabeni kukhona. Nawe ngelinye ilanga uyolingeka, ulingeke differently, ubuye uze la uzongixoxela indaba yakho, ukhale, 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 udinga ama-comments azokunikeza usizo. Kodwa this is just a quick update. I-update e-right, mangabe sesenzile isinqumo sakhe, ngizoyibuyisa ngizonitshela ukuthi kuhambe kanjani, wenze njani and ukuphi ne-process. Into engicela ukuyisho njengamanje ukuthi ngicela nje okokuqala, ngicela ukubonga ukuthi there are people, a lot of people who reached out to me. Abanye bemi-advise-a bethi akaye esontweni eliwukuthi, abanye bethi abaye akaye kaShembe, abanye benginikeza izinamba zezinyanga zangasemakubo abazaziyo. So mina, I'm just a messenger. It's not for me to decide on his behalf ukuthi ufuna ukwenza ini. Yonke into newosafuna ukuyithumela, uma ukuthi isitori ubungakosibuki, awazi kwenzakalani, mhlampe usafisa ukuthumela, please ithumele. Uma uyithumela nje, ithumele ku-071 941 9417, 071 941 9417. Uthumele nje kube into emfushane, i-voice note, and then bususinikeza, usichazele ukuthi lo muntu lo si-refer kuyena usebenza kanjani, nokuthi-ke inamba, ama-contact details, ama-contact details wakhe utholakala kanjani. Kodwa lawo esengiwatholile so far, the numbers that I've got so far, ngiziforwardile kuyena. Inamba kaBhuti Linda naye ungisendelile yena, othe ucela ukuthi aye ebandleni, ulishilo igama lebandla. Siyamazi sonke uBhuti Linda, usiye simbone laphaya kwenye i-podcast ebizwa nge-ST Media. Naye bangikhona information abanginikeze yona. Konke-ke, guys, njengoba ngishilo, it's not up to me ukuthi ngimdecide ukuthi uzokwenzani. Konke. Konke ngakunye ngakunye enikuthumelelile ngikusende kuyena. Uyakhuluma njengamanje nalo bantu, kwi-process yokukhuluma nalabo bantu, bamchazele ukuthi basebenza kanjani, bacabanga ukuthi angasizakala kanjani. And ukhona nje ubaba abanginikeze inamba yakhe engimthandile ngenhliziyo yami yonke because uthe mengabe ebona isitori wathi, "Malwandle, ngifuna ukusho ukuthi ngiyisangoma hash slash nyanga, kodwa ngiyile nhlobo yakudala ekholelwa ekutheni ukuze umuntu ngikwazi ukumsiza, ngifuna ukumbona abe phambi kwami, sikhulume ubuso nobuso kuqale. Njengoba ngizwile ubhuti uthi useMpumalanga, mina ngise-KZN. Uma engathola nje indlela yokuza kumina, it's fine. Enye nenye, uma engathola indlela yokuza kumina akhanyise umsamo wami nje, ukukhanyisa umsamo nje ukushilo ukuthi akuyona nanemali enkulu, akanoma R200 noma R50 yini, angisakhumbuli kahle, bekukuningi. Wathi nje uma engakhanyisa umsamo, siqale sisebenze, sibone insebenzo yakhe ukuthi izohamba iphelele phi, ngoba ngizwile ukuthi kuningi, angeke kuze kube lula, kodwa ngicela ukuzama." Usho kanje lo bhuti, wathi, "Kodwa Malwandle, ngicela ukuzama ngoba sekukuningi, asazi ukuthi uzothi uma efika lapha esigodlweni ngimhlahlulela kuzovelani. Kona vele okuningi sesiyakwazi, kodwa kukhona nokunye ekufanele ithongo lakhe lisivezele kona, ngoba phela umuntu nomuntu ophila emhlabeni akaziphethe. Leyo nto okholelwa kuyona, be it umthandazo, be it idlozi, be it whatever that you believe in, yiyo lekuphethe nekunika ithemba uma unenkinga ukuthi uzosizakala. And uma ngabe ungakokholelwa ukuthi uzosizakala, uzosizakala kanjani? Uma ungako ubi nalo ithemba, if you don't believe, angeke usizakale." So usho njalo-ke lo bhuti kumina-ke, bayakhuluma njengamanje. Ngithe angi-update, asho ukuthi kwenzakalani, so that sizobuya sizophinde sizokwenza enye i-update la. Mhlampe one day mengabe sesizakele, wa-right, waphola nasoqondo emqondweni, ngicabanga ukuthi mekaqeda sezibona naye ukuthi u-right, usizakele, ngiyozama mhlampe nami ukuthi ngim-refer for i-counselling, because you don't get to that situation ngokuvele ulale nje overnight, uvuke uthi ngifuna ukuba nemali eningi. There are things ezikuphushayo, there are things ezikubonayo, there are things ezi-influence, there are things ezikufakela ingcindezi, lokhu esikubiza ngesiNgisi ukuthi i-peer pressure. Ubona abantu bephumelela abafana nawe, uzibuze ukuthi benza kanjani, and awugcini ngokuzibuza, ugcina usubabuza laba. I'm sure ukuthi ubhuti mhlampe abanye balabantu ebeyabona be-refer abanye abasebenza nabo abaphumelela, bamtshela ukuthi, "Hhayi, hamba lapha, mina ngasizakala lapha." Uthi uyazama wena, vele kungakulungeli, anti idlozi lakhe aliyifuni yonke lento, or uNkulunkulu omkhonzayo uyayinyanya yonke lento enzayo, yabona leyo nto. So ngisho njalo nje guys, ngithi ubuntu mabande, unwele olude kunina for doing what you have done for ubhuti wethu waseMpumalanga. Ngiyabuya-ke nezitori zasesibhedlela le, ngizobuya ngizonixoxela, ngizonixoxela nje isitori nje esiyi-one esifushane sasesibhedlela, and then yeah, enye nenye asiphinde sihlanganeni kwenye ividiyo, kwenye i-story time next week Monday at 1. For now ngithi nje nibe ne-weekend emnandi. O-Enzo bayavala next week. Ngicela nibaphathe kahle abangani bami, ngizithanda kabi ingane. Ngicela nibaphathe kahle, nibanikeze imali yesinkwa, nibanike ufulawa, baxove amagwinya namakhekhe, umuntu angaloku edla six slices a day, evula ifriji evala. Please, uma ngabe kunomsebenzi wasengadini for o-Enzo, bafakeni kumsebenzi wasengadini. Yabo, umsebenzi wasengadini uyayiqaqa ingqondo, wenza ukuthi umntana abe fresh, azi ukuthi each and everything esiyidlayo qhamuka emhlabathini. Angithi ngiyanithanda kakhulu. Life graduates, sanibonani, sanibonani. Let me just extend the sincerest, isona isiNgisi esi-right lesi? The sincere, since, yabona-ke, nako-ke, gratitude. Guys, I am fine. I've just recovered and even went back to work sometime this week. Thank you so much for people who wished me well. Thank you so much for people who prayed for me. I know ukuthi I've got life graduates who just went down on their knees and prayed for me. Oh, guys, I'm so grateful. I'm just super, super, super grateful for your prayers, for your encouraging words, for the super thanks. Some of you have been sending me some super thanks. Ah, I'm not even used to getting my super thanks, guys. Thank you. You have no idea ukuthi how much it means. Kanti kumnandi kanje ukugula. God forbid, I don't want to be sick again. Kodwa kumnandi ngoba ngiphiwa ama super thanks babe ngigula. Guys, this is a quick one. This is a quick one. I just want to give you guys an update on the oh, ubhuti wethu. Yo, cishe ngambiza ngegama, ubhuti wethu obekade ebhalile wathi ucela ngimsharele isitori sakhe. If awazi ukuthi ngikhuluma ngani, ngicela ukuthi on the first comment that I'm going to pin kule video, I am going to drop i-link of what I'm talking about, i-link yalesi story la, just to do a quick recap so that uzoba ne-idea. Kunobhuti osibhalelile onenkinga, ubhuti bekanamathenda, bethola amathenda here and there, but ebe-subcontract, ethola nje into encanyane engamenelisi, ngoba phela sonke empilweni siyafuna ukukhuphuka, siyafuna ukuzibona sikhula entweni esiyenzayo, yabo. And then walingeka-ke, Nkosi yami, umuntu wenkosi, walingeka to a point ukuthi uze wagcina ezithola ephume engena ezinyangeni, ethi uzama ukuqinisa umsebenzi ukuze umsebenzi uhambe kahle, ukuze umsebenzi ungene. And in the process of doing that, wagcina esemosha kwayithongo lakhe leli elim-protect-ile-ke ke manje. Yabona la bantu bakubo abakwazi ukumkhipha otshwaleni, bathi, "Phuma, hamba manje, kusale kufiwe emva kwakhe." Labo bantu labo wagcina-ke esemesaphile in that manner ukuthi njengamanje in return lezi zithwalo lezi azithathile nale mithi akade ehamba ephuma engena eyithatha, isimmoshela impilo yakhe, imudla imali, iyamncikida nje ngisho egazini, iyamncela nje. Uthi usezacile, impilo yakhe imile, imali iyanyamalala, akasena girlfriend, umsebenzi uphelile, kuningi nje akubalile. Ngithe uma ngisixoxa leso story leso, ngakubeka ngakuqokothisa ngokusobala ukuthi ubhuti udinga usizo. And ngicela ukubonga futhi, guys, ukuthi eyi, ave ninobuntu yazi. Ngicela ukubonga ukuthi ngithe uma ngabe ngenza le disclaimer ukuthi ngiyacela, ngicela singamjaji, because asiyazi into eyenza ukuthi umuntu azithole kuleya position. Kubuhlungu, guys, ukuzama wenze izinto honestly, wenze izinto ngendlela owazi ngayo and give your best, kodwa uthole ukuthi into oyenzayo ime ndawonye. You'll never understand this if you've never started a business. You'll never understand this if you are working in an environment where you are giving out your best but nobody sees you. So ukulingeka kuningi emhlabeni kukhona, nawe ngelinye ilanga uyolingeka, ulingeke differently, ubuye uze la uzongixoxela indaba yakho, ukhale, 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 udinga ama-comments azokunikeza usizo. Kodwa this is just a quick update. I-update e-right, uma ngabe sesenzile isinqumo sakhe, ngizoyibuyisa ngizonitshela ukuthi kuhambe kanjani, wenze njani and ukuphi ne-process. Into engicela ukuyisho njengamanje ukuthi ngicela nje okokuqala, ngicela ukubonga ukuthi there are people, a lot of people who reached out to me. Abanye bemi-advise-a bethi akaye esontweni eliwukuthi, abanye bethi abaye, akaye kaShembe, abanye benginikeza izinamba zezinyanga zangasemakubo abazaziyo. So mina, I'm just a messenger. It's not for me to decide on his behalf ukuthi ufuna ukwenza ini. Yonke into newosafuna ukuyithumela, uma kuwukuthi isitori ubungakosibuki, awazi kwenzakalani, mhlampe usafisa ukuthumela, please ithumele. Uma uyithumela nje, ithumele ku-071 941 9417, 071 941 9417. Uthumele nje kube into emfushane, i-voice note, and then ubususinikeza, usichazele ukuthi lo muntu lo esi-refer-a kuyena usebenza kanjani, nokuthi-ke inamba, ama-contact details wakhe utholakala kanjani. Kodwa lawa esengiwatholile so far, the numbers that I've got so far, ngizi-forward-ile kuyena. Inamba kaBhuti Linda naye ungisendelile yena, othe ucela ukuthi aye ebandleni, ulishilo igama lebandla. Siyamazi sonke uBhuti Linda, siye simbone laphaya kwenye i-podcast ebizwa nge-S_T Media. Naye khona information abanginikeze yona. Konke-ke, guys, njengoba ngishilo, it's not up to me ukuthi ngim-decide-ele ukuthi uzokwenzani. Konke ngakunye ngakunye enikuthumelelile ngikusende kuyena. Uyakhuluma njengamanje nalo bantu, kwi-process yokukhuluma nalabo bantu, bamchazele ukuthi basebenza kanjani, bacabanga ukuthi angasizakala kanjani. And ukhona nje ubaba abanginikeze inamba yakhe, engimthandile ngenhliziyo yami yonke, because uthe mengabe ebona isitori wathi, "Malwandle, ngifuna ukusho ukuthi ngiyisangoma hash slash nyanga. Kodwa ngile nhlobo yakudala ekholelwa ekutheni ukuze umuntu ngikwazi ukumsiza, ngifuna ukumbona abe phambi kwami, sikhulume ubuso nobuso kuqale. Njengoba ngizwile ubhuti uthi useMpumalanga, mina ngise-KZN. Uma engathola nje indlela yokuza kumina, it's fine. Enye nenye, uma engathola indlela yokuza kumina, akhanyise umsamo wami nje, ukukhanyisa umsamo nje, ukushilo ukuthi akuyona nanemali enkulu, anganoma R200 noma R50 yini, angisakhumbuli kahle, bekukuningi. Wathi nje uma engakhanyisa umsamo, siqale sisebenze, sibone insebenzo yakhe ukuthi izohamba iphelelephi, ngoba ngizwile ukuthi kuningi, angeke kuze kube lula, kodwa ngicela ukuzama." Usho kanje lo bhuti, wathi, "Kodwa Malwandle, ngicela ukuzama ngoba sekukuningi." Asazi ukuthi uzothi uma efika lapha esigodlweni ngimhlahlulela kuzovelani. Kona vele okuningi sesiyakwazi, kodwa kukhona nokunye ekufanele ithongo lakhe lisivezele kona ngoba phela umuntu nomuntu ophila emhlabeni akaziphethe. Leyo nto okholelwa kuyona, be it umthandazo, be it idlozi, be it whatever that you believe in, yiyo le ekuphethe nekunika ithemba uma unenkinga ukuthi uzosizakala. And uma ngabe ungakokholelwa ukuthi uzosizakala, uzosizakala kanjani? Uma ungako nalo ithemba, if you don't believe, angeke usizakale. So, usho njalo-ke lo bhuti kumina-ke, bayakhuluma njengamanje. Ngithe angi-update-e, asho ukuthi kwenzakalani so that sizobuya sizophinde sizokwenza enye i-update la. Mhlampe one day uma ngabe sesizakele wa-right, waphola emqondweni, ngicabanga ukuthi mekaqeda sezibona naye ukuthi u-right, usizakele, ngiyozama mhlampe nami ukuthi ngim-refer for i-counselling because you don't get to that situation ngokuvele ulale nje overnight uvuke uthi ngifuna ukuba nemali eningi. There are things ezikuphushayo, there are things ezikubonayo, there are things eziyi-influence, there are things ezikufakela ingcindezi, lokhu esikubiza ngesiNgisi ukuthi i-peer pressure. Ubone abantu bephumelela abafana nawe, uzibuze ukuthi benza kanjani and awugcini ngokuzibuza, ugcina usubabuza nabo. I'm sure ukuthi ubhuti mhlampe abanye bala bantu ebeya kubona be-refer abanye abasebenza nabo abaphumelela, bamtshela ukuthi hhayi, hamba lapha, mina ngasizakala lapha. Uthi uyazama wena vele kungakulungeli, kanti idlozi lakhe aliyifuni yonke lento or uNkulunkulu omkhonzayo uyayinyanya yonke lento oyenzayo, uyayibona leyo nto? So, ngisho njalo nje guys, ngithi ubuntu mabande, unwele olude kunina for doing what you have done for ubhuti wethu waseMpumalanga. Ngiyabuya-ke nezitori zasesibhedlela le, ngizobuya ngizonixoxela, ngizonixoxela nje isitori nje esiyi-one esifushane sasesibhedlela and then yeah, enye nenye asiphinde sihlanganeni kwenye ividiyo, kwenye i-story time next week Monday at 1. For now, ngithi nje nibe ne-weekend emnandi. O-Enzo bayavala next week. Ngicela nibaphathe kahle abangani bami, ngizithanda kabi ingane. Ngicela nibaphathe kahle, nibanikeze imali yesinkwa, nibanike ufulawa, baxove amagwinya namakhekhe, umuntu angaloku edla six slices a day, evula ifriji evala. Please, uma ngabe kunomsebenzi wasengadini for o-Enzo, bafakeni kumsebenzi wasengadini. Yabo umsebenzi wasengadini uyayiqaqa ingqondo, wenza ukuthi umntana abe fresh, azi ukuthi each and everything esiyidlayo iqhamuka emhlabathini, angithi? Ngiyanithanda kakhulu.